Awumilikihli, wey'ngane zakuthi ninjani? Hhayi ngiyathemba niyaphila bafowethu. Hheyi, ngicabanga ukuthi abaningi sebethe ukuhlangabezana naley'ndaba lezi zalo mfana ogijima lapha kwe-Stellenbosch. Umfana omncane mangaphosisi maybe ula ko-24, oyi-winger nje. Igama lakhe kuWulangelihle Phiri. Ngicabanga ukuthi siyamazi nje kakhulu and abasibonile i-Stellenbosch idlala bake bambona umfana. Umfana nje omuhle impela, oyi-winger esheshayo, ekwaziyo futhi ukudribula, ekwaziyo ukukhahlela. Ngicabanga ukuthi nje umdlali ongafika ede kakhulu lapha kwi-Kaizer Chiefs. Njengoba kuthiwa-ke i-Chiefs-ke imfunisa kwembuzi yomsebenzi umfana la. Kuthiwa-ke i-Chiefs, hhayi, imfuna kabuhlungu kabi lo mfana la. Kuthiwa hhayi imfuna kabuhlungu kabi iy'ngane zakwethu njengoba nazi-ke ukuthi oSereno bayahamba, oLilepo-ke nabo kuyangathekiswa yabo. So engicabanga ukuthi umfana-ke eyi bangamthatha impela umfana, bangamthatha impela njengoba oSereno ababuye bebe ngama-winger bephinde bebe ngo-number 10 behamba noPulemuthi engicabanga ukuthi bazoba sendleleni noma bengakasiqinisekisi-ke ngabo. Kodwa-ke nje umfana-ke hhayi, kubikwa kuthiwa hhayi umfana uyeza, uyeza umfana. Eyi ngabe iphelele elikhosi kuyi-winger uma singathola lo mfana lona ezoshintshana noVelibhayi, bezoshintshana noVelibhayi yabo. So eyi, ngingazi-ke iy'ngane zakwethu ukuthi nina niyibona kanjani le-signing uma kuthiwa siyayithola ngempela, niyibona kanjani? Ngoba mina esayidini lami cha, umfana muhle bafowethu. Engicabanga ukuthi wonke ama-team aku-P_S_L amakhulu ayamhalela lo mfana, ayamhalela lo mfana ngoba hhayi umfana isidumbu uyasishaya bafana, hhayi, uyasishaya isidumbu umfana. Hhayi, bathi ungeze ugijima kulo mfana ngoba uzahamba ngobuso phansi yabo. So nje asazi-ke bafana ukuthi-ke iyozala nkomoni kule race-ke le ngoba ngiyacabanga ukuthi njengoba i-Chiefs imfuna namanye ama-team vele aku-P_S_L azomfuna ngoba azobona ukuthi i-Chiefs iyasayina and phela umfana uyikhwalithi. Akusiwo abadlali abayiphuphelo, umfana uyikhwalithi enhle kakhulu yabo. So nje akusiwo umfana nje esingathi nje uMasaka, hhayi Lex lapha, hhayi la siyabheja la iy'ngane zakwethu, la siyabheja kakhulu. La singadla abantu kakhulu iy'ngane zakwethu. Asazi-ke iy'ngane zakwethu ukuthi kuyozala nkomoni, hhayi, sengithi khumu bafowethu, nibe nobusuku obuhle-ke. Hhayi, nayo indoda-ke esiyifunayo bafowethu iyo le, uLangelihle Phiri, i-winger-ke lapha kwe-Stellenbosch.